Yabo futhi sanibona. uPhungalenja. Angisanazi. Ya bengibhizi nge-album ne. Anginilahlile ngenza wethu. Hey. Umuntu ade ebhizi lapha. Othenga le nto lena uma ufuna ukuba muhle. Okay. Bafowethu bengibhizi ne. Nge-album. Kade ngiyenza. Njengamanje ke ngiqedile. Kusele nje ukuthi ngiyikhiphe. Izophuma nje soon njengoba sibheke into efuna sikhulume ngayo lapha bafowethu ngihlezi mina ngikhuluma ngezinto ey'thinta umuntu yabona. Yeah. Uyazi bafowethu ngifuna ukuthi nje yini ndathu manje unoza umhlobo. Hawu lona ngempela. Ngifuna sikhulume ngale ndaba le ethinta umuntu ne. Uyazi bafowethu ngifuna ukunitshela ukuthi mina umuntu owaNkulunkulu umuntu. Umuntu wawakubo. Akekho umuntu ongenabanikazi. Yabona. Kunenye insizwa yake yangisiza kudala. Ngeke ngisho ngegama lensizwa. Kudala ngisabhayiseke okwangempela empilweni. Nginendawo yokuhlala, ngiseGoli, ngingenafoni, ngingenakudla, ngingenalutho. Le nsizwa le nayo ibingenalutho kodwa ibinayo indawo yokuhlala, ihlala nabafowabo-ke bebaningi, yabo. Kuthe uma kunjalo besizwana kakhulu nale nsizwa. Kodwa manje wakwabona ukuthi ufuna ukusiza umuntu, awazi ukuthi uzoqalela kuphi umsize ngoba kwawena indawo ohlala kuyo eyabafowenu and bona abafowenu aba-understand. Engikhonzile ngikhuluma ngey'khathi impela nje zale ko-twenty bani bani kudala. Le nsizwa lena yayingifaka ngopotsho lapha endlini. Ngingene nje ngiy'thole sengingena nami. Kwahamba abafowabo bagcina be-complain-a bethi indoda ngeke sihlale nalo muntu la endlini. Lo muntu lona bapha abakubo hhayi kwabakubo. Lo muntu lona uzovuka ebulele umuntu lana ini kanti vele kunomunye umfana ababemgcinile owagcina ebulala umuntu. Uyabona khona lapho. So ngeke ngibasole. Ngokuhamba kwesikhathi-ke le nsizwa lena eyi yabonisa ukuthi no man, yakhombisa ukungeseka kakhulu. Engikhiphela ukudla, yabo nje ngintshontshela izinto, iy'mpahla enginike bafowethu ngeke. Sahamba isikhathi-ke nami ngaze ngasuka lapho uNkulunkulu wangihawukela-ke. Ngagcina sengihlala kwenye indawo engconywana. Hawu masilokhu siphila izolo yangifonela le ndoda ithi uyaPhungalenja ukuphi? Ngithi ngilana. Kahle kahle yimina engimfonelayo. Ngithi hey webhuti nginenkinga lapha. Imoto yami kade inginikeza inkinga. Mifika le ndoda ifike inginikeza isamba semali. Yabo. Inikeza imali. Ithi kimi yazi Phungalenja. Ngiyabonga mfowethu ngoba ngamtshela ngathi yazi webhuti ngicela uNkulunkulu akubusise ngoba ngilalile impela nje emgwaqeni kwanzima empilweni yami kodwa manje ukwazile wena ukungisiza mhlambe ngabe ngisejele okanye ngabe ngifile yabo ngoba eGoli kuyabanda. So ngabonga ngathi mfowethu uNkulunkulu uzokubusisa inkulu into uNkulunkulu azokwenzela yona. Wathi kimi no ndoda ngiyabonga kakhulu ungangilahli. Hawu manje ey'nsukwini le ndoda le iyangilanda ngitshela ukuthi hayi webhuti sekunjalo mfowethu. Sengiphumelele ngane yakwethu ngeke angifuni nje ukukhuluma amanga. Ngikhuluma ngomuntu olobola umfazi
ngasho emakheleni umuze ngigcine eseyinhlelweni athenga nemoto ade eyifuna very cheap. Uyayibona lento leyo. So engizama ukusho ukuthi-ke bafowethu, uyabona okumsiza umuntu mani, msiza umuntu ekulesi simo sokuthi akanalutho and akathembisi ukuba notho. Mthathe lowo muntu umsize. Makuthi unawo amandla okumsiza, msiza impela. Futhi ungabheki something kuye. Ngifuna ukutshela ukuthi mina uma usiza umuntu emhlabeni, uya-invest. Imali yakho usuke uyibekile uma usiza umuntu. Yabo? Ngoba namanje le nkunzi benganqanti uma ngidlula, fike ngikhiphe u-5 rand ngithi bafa ubambe kanje mfowethu. Yilokho enginakho. Uyabona? Kumanje uyena obonga mina ukuthi mfowethu lamazwi owakhuluma owasho kumina uthi uNkulunkulu akangibusise ngokuthi nokuthi nokuthi kwenzekile. Uyayibona nto leyo. So engizama ukusho bafowethu ukuthi mina bambalwa abantu abangisiza empilweni abahamba ngenyawo, kanti labo bantu labo akekho noyedwa engamphoxa. Bengangisizi ngoba bebheke something. No, umuntu engisiza nje angisize nje. Yabo? Uyedwa umuntu owangisiza washona, umlungu waseChrist wangisiza, ngithatha wangisiza aqede wafa. Futhi nalokho kuyinzuzo kuyena. Yabo? So engizama ukusho bafowethu ukuthi uyabona uma usiza umuntu omsiza impela, msiza impela nje, umsiza impela, mthathe njengomfowenu, njengengane yakini, njengengane yakho. uNkulunkulu uzokwenzela something. Wena uma unaka iy'nkinga zabanye abantu, uNkulunkulu unake zakho. Uyayibona nto leyo. And uma uzonda abantu, uNkulunkulu uyakuzonda ngoba umuntu wenziwe uNkulunkulu. Uma ubulala abantu, uNkulunkulu uzokwenyanya ngoba wena uyakha, wena uyabhidliza. Yabo? So engifuna ukusho kini bafowethu ukuthi-ke mhlonipha impela omunye umuntu, ngisho wathi uyahlanya. As long as awufake ukhipha umoya okaNkulunkulu lowo muntu unomsebenzi wakhe wokuhlanya. Unomsebenzi wokwenza something. You understand? So bafowethu, ngicela ukuthi abantu niphathane kahle, yabo? Nakekelane, mazi omunye umuntu mani. Ungavumi usathane angene kuwe, ungavumi inzondo ikuhlukanise nabantu. Into yokugcina ongahlukana nayo bafowethu umuntu. Umuntu ungahlukani naye. Umuntu isilwane sokugcina esisondele noNkulunkulu, esikwazi ukucommunicate noNkulunkulu. Yabona? Ngale ndlela yokuthi uNkulunkulu wenza umuntu ngomfanekiso wakhe. So wena uma uhlukumeza umuntu ufana uthinta uNkulunkulu esweni. Yayibona nto leyo. Mina ngizokutshela ngami, mina ngiyabhayiseka mina kakhulu ngale ndlela yokuthi bengibhayisekile. Too much. Bangisiza bafowethu, bangisizanga. Kuwumanje nje baphumelele bonke. Uyabona? So ngicela ukuthi bafowethu uma ngakini ekhona umuntu ohluphekayo, and akwenzeki ukuthi kube akwenzeki ukuthi kungabikho umuntu ofuna usizo. Njengoba niphumelele niba u-10, bakhona abanye abantu abahluphekayo abawu-10 abaseduze nawe. Everyday uyadlula nje ubathela ngothuli, bathela ngamanzi. No, akukho right. Mhlawufile abantu abazongibela. Yabo? So bafowethu, thandanani, nihloniphane. Umuntu ohluphekayo mhloniphe. Lowo muntu oseduze kakhulu noNkulunkulu ngoba uhlezi ekhala. Yabo? So-ke ngicela ukuthi ni-subscribe lapha ku-YouTube, uPhungalenja TV, ni-like and comment.